sasekhona-ke la kwiMpucuzeko eThekwini, kanti-ke njengamanje nginomzukulu oqeda ukuphuma esiteji egila iy'manga. Mfowethu siyakubingelela kwi-Durban Network. Ngiyabingelela nami bafowethu kuwo wonke umuntu obukelayo njengamanje Durban Network. Ngicabanga ukuthi iyona engikuyona njengamanje nokubingelela nje bonke abalaleli. Yes. Ngani yakwethu ake sikhulume nje nge-stage performance sakho mfowethu. Simixe into eyiningi zonke kodwa eyihlanganisa into eyenza ukuthi ube strong umsebenzi wakho wase-stage. Ngicabanga ukuthi kuyintokozo kakhulu ukubona abantu besijabulela ngale ndlela besijabulela ngayo. Ngibonge nje ngingayibongeli mina kuphela, ngibongelele lonke iciki elikhona la kulo mcimbi onamhlanje iMpucuzeko Festival nokuhamba kahle nje kwenhlelo nendlela yokuhleleke ngayo kakhulu. Siyabonga bafowethu. Mfowethu kuwena kusho ukuthini ukuba yingxenye yeMpucuzeko okuwumcimbi omkhulukazi oseko-West 12 manje? Kumina kusho angazi ukuthi ngingathini ngokuyibongela nje okukhona ukuthi ngaso sonke isikhathi ngihleze ngingxenye yalo mcimbi. Akukho la mhlawumbe ngithi mhlawumbe kuyenzeka ngingayiboni, but nje ngiyakuthokoza kakhulu ngaso sonke isikhathi ukuba khona noma kuba ingxenye yalo mcimbi. I-brand yamzukulu iyakhula, ikhula siqu sawo, iyakhula even musically. Ungathini kulokho? Ngiyayibongela nje bathandi bomculo bonkana, umthando womculo wonke futhi osupporta umculo kaMaskandi nomculo wonkana nje kokhona. Siyayibongela kubo konke lokho umzukulu ununjenje namhlanje kungenxa yakho. Mzukulu mfowethu, ngeke sikufihle ukuthi umculo waMaskandi ey'khathini ey'phambili ekwaziyo ukuthi wamakhehla, wamabhinca, kodwa manje sowulandela nama-2K ama-varsity. Kuthini ukuphawula kwakho lapho? Angazi mfowethu ukuthi ngiyaqala ukuthini ngalokho, kodwa nje-ke eqinisweni ngempela lokho kusho kuliqiniso. Umculo waMaskandi bekuyinto ebibukelwa phansi kakhulu, kodwa manje sesiyakwazi ukuthi ube yiwona ohola ngicabanga ukuthi abantu bayabukela kubona. Siyakwazi ukondla imindeni ngomculo kaMaskandi. Kunemisebenzi eminingi njengoba kukanjena nje lapha maningi amathuba avulekile ngoba kuyimpucuzeko festival. Siyakwazi ukuthi uqhubeke uvule namathuba omsebenzi. Lokho kusikhombisa ukuthi isasasa noma ukukhula komculo wakithi, umculo wesintu uyakhula kakhulu ngendlela emangalisayo. Esokhula mzukulu i-brand yakho. Kunabantu manje asebebukela kuwena mhlawumbe esingathi osoyi-role model kubona. Ungathini kubona? Ngabakhuthaza nje mfowethu kakhulu abantu ababukela kumina. Lokho yize kungelula ukwenza umculo noma mhlawumbe ukufinyelela kulesi sigaba esizigcina sesifinyelela kusona, ngoba nathi kula esikhona nje siyathanda ukuthi kube khona futhi la sifinyelela khona sisalo. Kodwa nje umuntu ozemva kwami ngamkhuthaza ukuthi ukubekezela ikhona onenhlonipho, ikhona kuyomenza afinyelele ezingeni lakho khona umzukulu. Uhlobile namhlanje, lihle ijongo. Inspire yini le outfit yakho? Yini enza ukuthi namhlanje decide ukugqoka kanje? La ngigqokiswe uShanda umkhaya wami, sibuya nayo oLundi. Ngicabanga ukuthi imininingwane yakhe ngeke ngize ngikwazi ukuyidawula ngibuye ngilibala, kodwa nje ngigqokiswe umbatha la abaningi bayamazi, sibuya nayo oLundi. Sesibhala mhlawumbe abantu abafisa ukufinyelela kuwena via social media bafinyelela kanjani? Umzukulu uyatholakala nje kuzo zonke inkundla zokuxhumana. Ngikhona ku-TikTok umzukulu kaBaqazile, naku-social naku-Instagram ngikhona futhi umzukulu kaBaqazile. For bookings uyatholakala kule number 079 1272 092. Ngani yakwethu, siyabonga ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu. Thank you mfowethu.